Previously on Dubula Kuze Kuse. Detective. Ya ndoda. Hayi ke nabu ubufakazi sisitholile thina ngayo yonke lento. Sikuthatha la. Hawu, bafana bakhe bebagcwele lapha khoneni labagcoka amatekisi. Labo sozi bahambe naye, akabuyanga namhlanje. Vele lento yakho ufuna ukuyiyeka wena. Baba, baba wenzani baba? Uthi baba ini? Passes. Ntombazana. Hayi, ngiyakubona nawe uyimisele. Alright, ngiyabonga kakhulu baba isikhathi sakho yebo. Hey, ye mama. Manje ndoda, ufika kanjani la, ngoba ngikutshelela ukuthi ungithinte kuqala before uza la? Yo detective, ngihlulekile detective ukulinda mina. Ngivele ngaphuthuma ngeza la. Yo, ngiyabonga detective. Hayi ndoda, manje lo muntu bese kungibulele lo. Hayi, kungicishe walimala. Dasenzi so phela wena uthinta thina kuqala before ufika la. Buka manje uphose walimala. Hey, Wazokulimaza phela la madoda. Ungixolele, ngiyaxolisa impela detective, kodwa ngiyabonga ukungisindisa. Alright, Bese alright. kungibulele lokho muntu. Hawu, mameya. Ngiyamangala mina ngoba le ntatheli isaphila. Khokha meyara. Nganikhokhela kodwa niyahluleka kwenza umsebenzi. Kukhokha kangakhi kanti la kini? Meyara, intatheli iceceshiwe. Inani lakhona liyabiza. Ake usho kahle kahle ngale ntatheli kwenzakalani, ngoba phela mina angisakhoni ukwenza next, le ntatheli ingihlele la. Khululeka Miss Kubheka. Ungakhathazeki. Wena nje unganako umhlaba. Ngizodila ngakho. Wathi wena kimi ngikunikeze igama lakhe, bengithi kukhona ukuphuthuma okukhona wena ozokwenza. Miss Kubheka, khululeka. Mina nginamaphela, nginabafana bami mina amaphela. Bazodila ngayo yonke lento. Ukhululeke nje wena, ungasabi lutho. Ungekudala nje, hawu, baye bamsebenzele bafana bami. Khululeka Miss Kubheka. Ngizoqeda ngayo nya yonke lento. Hey Timer. Timer, buya la wena. Akufuna. Lele funa time, maybe time. Maholeli. Maholeli. Hey, ufuna time, mama. Time, maholeli. Holeli. Holeli. Iliphi time okhuluma nawo? Asula ma-oledi ukhuluma nawo man oledi. Ma-oledi man, oledi, oledi man, mina ngifuna wena man. Mina ngifuna time ma oledi. Iliphi time ngifuna ukulibhoda. Iliphi time? Iliphi time man ma oledi? Ma oledi iliphi time? Ma oledi man, ma oledi mina ngifuna wena man, ngifuna time man, ngifuna ukulibhoda. Iliphi time man ma oledi? Ma oledi, ma oledi iliphi time ma oledi? Ma oledi, oledi utshele time ukuthi ngiyabuya la. La mzini wami la mzini kababa wami lo muzi lo. Muzi wami lo ma oledi yezwa. Ngiyabuya la, utshele time ukuthi ngiyabuya. Ngiyabuya ma oledi. Utshele time ngifuna la, ngifuna ukulibhoda. Ngiyabuya la ma oledi. Utshele time, utshele time ma oledi ukuthi ngiyabuya. La mzini walo lo, muzi wami lo yezwa. Ngiyabuya, ngiyabuya ma oledi. Utshele time. Umphefumulo wahlukaniswe nenyama ngoba kuyacaca nawe Somandla kawungizwa mangikhala. Nabaseduze kwami abangishaya indiva mangibhala. Okungenani nginikeza inkombandlela noma incazelo ngangizonzani kulo mhlaba ngiyahamba, mhlawumbe mangiseduze kwakho ungakhona ukunginaka. Yazi ngiyazi ukuthi wena nomeya yini lenizama ukungibulala. Hayi bo, ukhuluma ngani manje? Hayi, ungazenzi othukayo. Sengiyazi ukuthi nguwe nomeya enizama ukungibulala. Awusho nje, umgcine nini nalo meya? Sekunamalanga mina ngamgcini mina. Ney'nsuku vele. Noma ngingasho ukuthi ngizothi ngaliphi usuku, kodwa nje namalanga ngiyibona. Alright, hayi ngiyakuva. So into engizoyicela kuwe, ngizocela iy'namba zakho. Ukuze ngihlale seduzane nawe ngoba vele nguwe umuntu engimbeke la. Meyara, meyara, meyara. Khokha meyara. Nina nifuna ukukhokhelwa nje kodwa umsebenzi aniwuqedi. Phela meyara bengithi ufuna kuyibona ishonile le ntombazanyana yentatheli. Makunjalo ke kuzomele ukhokhe meyara. Nina yini ngathi nigijimisa imali nje kodwa umsebenzi aniwuqedi. Khokha meyara, khokha meyara. Khokha meyara njengamaphela sisebenze. Ngithi akulungile ngizawukhokha. Awuzweke ngathi yakhuluma meyara, khokha meyara. Meyara. Wabona amandla wonke isele Nkosi yethu Kristu Jesu. Nkulunkulu wami nasemini namhlanje ngicela wena Jehova Nisi. Ngenelela mdali wezulu nomhlaba. Namanje Nkulunkulu wami ngizithobile phambi kobuso bakho. Akekho ofana nawe Nkulunkulu wami, akekho ongalinganiswa nawe Nkulunkulu wokhokho bethu. Ngiyakhuleka Nkosi yami, nawe mntanami Masiye Mfana wami Nkosi yami, ngimkhulise kahle kangaka Jehova oyingcwele kepha namhlanje Nkosi umntwana usujikile uyisilwane, isilwane engingasazi nokuthi sibuyaphi. uNkulunkulu wami akekho ofana nawe. Ngenelela mdala wezulu nomhlaba mesiyolungileyo. Nangu umntwana Nkosi yami ngijikele namhlanje useyisilwane engingasazi nokuthi sibuyaphi. uNkulunkulu wami akekho ofana nawe. Ngenelela mdala wezulu nomhlaba mesiyolungileyo. Ngicela ukuthi ungenelele Jehova oyingcwele, yehlisa amandla akho Jehova oyingcwele, ngikubone ubukhulu bakho ukuthi wena uyaphila. Wena uNkulunkulu onamandla mesiyolungcwele, uhambe nami ngisamkhulisa ngimholi wangakhona. Owakhula kahle Jehova oyingcwele kepha namhlanje angisamazi Nkosi. Ah, Mameya, umdala kangaka ngangisa abantwana ukusiza ukuthi uthule ngoba konke ozokusho sokusebenzisa enkantolo. Sami.